Phakathi nobusuku inhliziyo ngishovuka ngithandaze ngizovuka ngivuke ngithi ibhayibheli kwathi kusebusuku uNkulunkulu waletha impendulo ebusuku. And mina kubhizi la, kubhizi kakhulu la emini. Mina it's too busy. Yabo. Nawe la emini uyitshela ikhonto iyona. When you are at rest between life and death, uNkulunkulu avala athi it's time to act. Ngoba mina ngizela ngilala, ubheke kubanje ubuthongo la bethi. Lithi iBhayibheli kwathi kusebusuku uNkulunkulu waletha impendulo ngemystery. Yabona lapha seliyashintsha lento seliyibiza ngemfihlakalo. Lithi uNkulunkulu waletha impendulo ngemfihla ebusuku kuDaniel. UDaniel bazalwane uma ethola imfihlakalo. I'm gonna stay again kule ndawana. Uma ethola imfihlakalo wangavuka wajaha imicrophone. Hayi inkosi sengiyayazi imfihlakalo uletha la ngifuna ukuchazela. No, lithi iBhayibheli waqale wavuka wathi ngizoye ngithi umdumise. Angijahe ndawo. Sengiyazi ngizothini la ngivulekelwa khona umnyango. But ngizosuka ngibhede manje uma ngiqeda ukuthola into. Fanele phakathi kokuthola nokuya khona. Fanele ngiqale ngimdumise. Angibonge igama lenkosi. IBhayibheli oqala kwasiyamdumisa. What praise be to the God of heaven. Malibongwe igama likaNkulunkulu osezulwini. Uthi ke who changes seasons and times. Wathi oshintsha iy'khathi. Ngoba zona sikhonza uNkulunkulu thina oshintsha isikhathi. Uma kushintsha isikhathi abantu bafuna ukwazi ukuthi isikhathi sini lesi abazobuza kuthina sibuze uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ophethe iwashi, uNkulunkulu oshintsha iy'khathi. He changes times and seasons. Sikhonza uNkulunkulu thina bazalwane oshintsha iy'khathi. Abanye onkulunkulu bashintsha iy'bongo. Oh, phakathi kwalabo nkulunkulu sekuphuma esinye isibongo manje. Akubonke igama lenkosi kulandelwane kudutshulwane ngey'bhamu. Sikhenza uNkulunkulu ongadubuleki. Alisike isibhamu ongasibhekisa ezulwini sifika khona. Izulu is too far away. Alibonke igama lenkosi. Sikhonza uNkulunkulu onjalo who changes times and seasons. Uthi uDaniel ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngikhonza wena ngoba usho lesikhathi sakho ngesihlale sithi. Uzongena esikhathini esisha. Mina. Ngeke kuhlale kunje uNkulunkulu uyayishintsha ikhathi. Washintsha nezethu ikhathi siyinkedama. Nkosi yami. Mina isikhindi sami saKhisimusi sasithunga emzini womuntu angibazi esitolo. Kodwa uma uKhisimusi kuthiwa abantu kaSibisi ngathatha ikhindi. Leli langa mama usibisa liphambanisa iphakethe alilethe ngaphambili ungabisazi ukuthi ugqokeni. Alibonke igama lenkosi. Praise the Lord. Sasikhonza uNkulunkulu kanjalo bazalwane sishintshana ngeyicathulo uma wethe khona evuthe emoyeni ngelinye ilanga icathulo zigqoka ulo lo ahambe ngenyawo ngelinye ilanga icathulo ligqoke lo lo ahambe ngenyawo thina itiye sasiliphuza ngoKhisimusi but look at where I am today ngoba ngikhonza uNkulunkulu oshintsha ikhathi ngizomemezela e-Apostolic Faith Mission uno wethu uNkulunkulu ushintsha ikhathi. Shintsha ikhathi wathi uNkulunkulu yamana sitshaleni phambili. Bonke abantu Nkosi ngangingazi uma ngigibela ibhanoyi in my life. Praise God, mangifaka isudu mhla ngiyoligibela. Hallelujah. Ngoba ngikhonza uNkulunkulu bazalwane oshintsha ikhathi. Ngangingazi ukuthi ngiyophatha emsebenzini kuthiwa ku-deputy director. Sikhonza uNkulunkulu oshintsha ikhathi bazalwane. La kushiye khona abazalwane abazali bethu sithatha khona bese siya kuNkulunkulu. Siyokhona uNkulunkulu they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and never faint. They shall walk and not be weary. Sikhonza uNkulunkulu oshintsha ikhathi. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Ulindiwe lo muntu ayochaza iphupho ukuthi akayilindi le nto. Ayilindi elevation kusamdumisa. It's getting ready bazalwane ukuqala office. Huh? Wena nje uma uqashiwe ngoba uzoqala ngoMonday, Sunday usuke ungasatholakala enkonzweni. Awusatholakala lana manje ubhizi uyokhanda i-laptop yakho, akubonga igama lenkosi uyokhanda i-router angazi ungathini thini. Praise God, uyofuna intombazane ezokuluka. Amen. Hallelujah. Ungathi lo mnyango uvulelwe intombazane eluka nayo. Ubhizi wena awusatholakala. Let me tell you, uma sekumenyezela ukuthi khona umnyango ovulekile, yithi ngisaya endlini kaJehova, ngisaya kuye, ngisawubonga igama lakhe, ngisawutshela ukuthi muhle, sawutshela ukuthi uyababazeka, sawutshela ukuthi ungcwele, sawutshela ukuthi uphakeme, sawutshela ukuthi uphila kuze kube phakade, ngoba yena ushintsha ikhathi, uyavula kungavalwa, avale kungavulwa, ushintsha ikhathi. Oh, mighty Jesus. Oh, thank you, Jesus. Wonderful Jesus. Ah, my God. Ushintsha khathi zokungazi wayithalalisa, kodwa manje umemezela bonke abantu abaphenduke. Thixo esimkhonzayo bobaba bami ushintsha, ningamelani nesikhathi, nizofa ningabulawa uyena, nibulawa yishenji. Futhi ke meqhubeka emdumisa, uthi wena wazi izinto ezifihlakele. Musa ukungena esibhedlela ngento ongayazi, uThixo uyayazi. Amen. Amen. Things just don't add up. Things don't add up. I don't know why. Things, there's a missing, but forget about that. Khohlwa amaphasi amisishayo. UNkulunkulu wazi izinto ezifihla. He knows why. Uyena wazi ukuthi indaba kakhulu intandane. Yena wazi why you lost the husband umncane. Yena wazi why you lost the wife umncane. Uyena waziyo bazalwane le delay. Wazi izinto ezifihlakele uThixo. Last year baprofeti bamanga. Kodwa bayigqoka isikipha esinekhanda elikhulu lendoda, uphakathi kwey'nkukhu ezimhlophe nezimnyama zifakwe inaliti, ibhizi kuchapha ngenhlamba phakathi kwamabili, kuthela ngamanzi abandayo agcwele utshani, uthi ngongoli ithi iyakulapha. Oh, my God. Yila siphuma khona bazalwane, sizama iy'nhlanhla. Obaba bethu belahlekile bengazi, sibulayile inyanga uRobert ongaphike ngimkhohlwe ngo-1994 ebhiza sithela ngamanzi kubande usuku esifake iyimonya ethi uyasilapha, still iy'nhlupheko zathi bhe. Safika kuJesu madoda, safika kuJesu madoda. Umuntu beKristu uyisidaba esisha, into zokuqala ziyadlula, kuvela zintsha. Namhlanje njengoba simkhonza sesiyakwazi ukuthi ushintshe ikhathi, wazi izinto ezifihlakele. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Memqeda eqeda umthopha uthi light dwells with you, uthi ukukhanya konke kuhleli kuwe. Ah bafowethu, ukukhanya konke anixabene namakhandlela, ungawakhanyisa uma uthanda abazalwane bengaboni, kodwa nje uyidlalela isikesh. Ukukhanya konke, angibonge igama lenkosi, ukukhanya konke kuhleli kubazalwane. Oh, thank you, Jesus. Samdinga umuntu ozokhanyisela, akumnyama yena uma ekhona. Khona ingoma esho njalo ethi akumnyama yena uma ekhona, ngoba ukukhanya konke bazalwane kuhleli, kusho uDaniel. Akanandaba nokuthi isikhathi siyahamba, ubiziwe lapho, samdumisa nje. in worship when there's an elevation pending. Let me repeat myself. When there's an elevation pending, spend time in worship. Uma sekumenyezela ukuthi uyaphakama, chitha isikhashana umdumise. Hallelujah. Jesus. Uthi wena ukhanya konke. Ukukhanya konke njengoba akho makhamba khona lesikhathi nasadlula nazayo ayokwenzela izinto zakho zibe ngcono ukukhanya nje kuNkulunkulu. Angazi ukuthi indaba lezi ezihanjwa zeyitaputapu zihlale zisemolo kohle emabhilidini amnyama awayo angenamalifi anuka ayagxasa amanzi amabhilidi alibogama lenkosi abhalwe nge-Afrikaans alibogama lenkosi ungabusazoyifunda uyithini le nto ethi uyangena la wazi nokuthi ushone kantu foreign two awazi ukuthi kwathini ukuthi njalo lakhona fanele ngizolahla imali yami embhedweni ubhalwe nge-Afrikaans zinzima izinto zakhona. Nkosi yami. Webazalwane ukuthi abaze banitshela abantu abangakhona bake bathi bengena lapha sebevela kuzo zonke lezi ndlela abasebevela kuzo athole ukuthi ibandla belimile kade lidumisa ithi iyahlabelela i-worship ingakathintwe nosindisiwe ithula umthwalo kumuntu ongenayo umfice ebabayele xa sizobizwa nini altar call ngisindiswe ezwa nje bazalwane kuhlatshelelwe ngaze ngahamba ngachitha isikhathi sami kuhle komfazi wayenomopho Bhayibheli wachitha yonke imali into wayichitha yonke. Yebo wethula umthwalo owami yebo yebo wethula umthwalo umthwalo wami wangethula shiya umuntu ongakholwa ezwa leyo nto engena lapha exakekile imali yakhe ithathwa amabhanoyi yathathwa omashonisa yathathwa izangoma yathathwa ngisho ama-intern akhona ezangomeni bazalwane yathathwa yimbuzi yathathwa imhlwehlwe kade igqokwe isonto lonke elandelwa yimpukane athi ungangena lapha ezwe ibandla lihlabela lithi yebo wethula umthwalo ngoba sihlabelela uNkulunkulu akukuye khona ukhanya konke. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Jesu right sengiqedile uNkulunkulu sengiyakhona sizophakamisa izandla zethu useyakhona useyakhona ezindebe uyakhona manje umusho ilindile inkosi uyakhona sizophakamisa izandla amadolo Because wafika I nearly changed my mind. Bengithi awusesi. Bengithi uthatha amashansi. Afika athi asenzele uchaza. Ulichaza uselitsheliwe. Li-accurate liyanemba. Ukuthi ukunika into enembayo. Uthi xa kunika into zokugeja unika izinto zokunemba. Wabuza uDavid. Ageje nje umuntu osindisiwe. Wathi ngimchaza iphupho. Cut long story short. Uzoba nembuso kodwa wakho uzohamba phambili inkosi umbuso wakho unamandla kakhulu. uNkulunkulu ukuphakamisile wena unamandla amaningi kakhulu. But azogcina wena. Kuzongena abantu abazokuqumba phansi. Akuzogcina besibili kongena besithathu. Babaqumbe labo phansi ngena besibili. Usethi-ke bamba-ke Nkosi. Sengiyalivala iphupho lakho ekugcineni. Ngibona itshe liqhuzuka entabeni. Lingaqhuzulwa izandla zomuntu. Umshaya ngembuso ngapha ngapha umshaya uJesu. Years and years and years. Yababona abantu abaprofetha uJesu sekuclose. Daniel uprofetha kudala. Wathi ngibona itshe liqhuzuke entabeni. Lilincane lavalelele. Lashaya oqala umbuso wakhala phansi. Lehla leli tshe lashaya wesibili umbuso wakhala phansi. Lehla lashaya lagcina lishaye yonke. Ngifuna lisho kanye nami uJesu uzoqeda konke ishoni. UJesu uzoqeda. Awudingi usizo sibengenyama. UJesu uzoqeda konke bazalwane. UJesu uzoqeda konke ekufikeni kwakhe. Noma singahlupheka okomzuzwana. Simlindile uJesu. Uzoqeda konke ekufikeni kwakhe. Uthi lahlala litshe lashaya kwaphela konke. Uthi the sekuphele konke laseliyakhula. Uthi lakhula. Lakhula. Uthi lama. Lama umbuso omiyo ikunaphakade. 2022 sicabanga umbuso zayo. 2022 sicabanga umbuso zayo. Onayo kuze kube phakade. UJesu uzoqeda konke. Uzokwesula inyembezi. Zothula izamu. Iyabuyela imindeni. Haleluya. Ukufa kuyochithwa. Ungabulali muntu ko nayincazelo. UJesu yes. We are here to tell the South African government, we are here to tell the Russian government, we are here to tell the European Union. Bazalwane kufufuza igazi emhlabeni. IRussia ihlangene neChina, ijamelene.